Ya ke sicacise le. The political analyst laba funde kakhulu ngokujwayelekile bayikhuluma ngesingisi lento. Manje iyaye isijampe ethina abanye ngoba phela isingisi bakethi akulona ulimi lwethu. Yabo. So ake sizameni ukuyiclarify bese siyayisimplify lento for our own people. Abantu abaningi esifundazweni sakithi kwaZulu badidekile ukuthi indaba iMK ngeyona ingxenye yalo yahulumeni. Ngebhadi ke elikhulu impendulo nayo. Ngebhadi elikhulu bafowethu nodadewethu. Ipolitiki igame yenombolo. Politics is a game of numbers. Uma ungenazi inombolo ngeke uzulibone edlalayo. Kwizwe elifana nelethu, izwe elinama political parties amaningi, multi-party country like ours. Inombolo azihambi zodwa ngokujwayelekile noma ngithi nje kokunye kwesinye isikhathi. Ziyazihambe nemali. iMK ibingeke izilibuse vele elakwaZulu. Ngisho siyithanda ibingeke. Ngoba abantu bekumele babasize ukuthi balibuse lakwaZulu bese bethola imandate from phezulu yokuthi ningalinge nisebenze nalaba nina phansi. A mandate was already issued from above to say, please do not work with MK. And the people that were going to assist MK in governance in KZN were going to be ANC and IFP. Akekho munye. Ngiyabezwa abantu bethi EFF was going to assist. EFF does not have the numbers. They don't have the numbers at all. So, uma uhlanganisa amavoti eMK namavoti eEFF uzoshoti ngesihlalo esisodwa. Umbuzo uthi ubani ozokusiza kulabo abasele abawu2, iDA, iANC, iIFP. Kahle kahle abawu3, yes. DA, ANC, IFP. Mhlamba sikhipheni iDA ngoba vele iDA kuclear iDA ngeke isebenze noMK ishili kusho yona iDA yathi yona into ehlanganisene neMK abayifuni. Mhlamba sibalela ababakithi abamnyama iIFP neANC. Nabo ngebhadi bese bethola imandate from phezulu ukuthi lalana anisebenzi nalapha. Okusho ukuthi umuntu osele uyedwa uNFP njenge decider. uNFP ucabanga wena emva kokulamba iminyaka emingaka, emva kweyinkinga ezingaka zabo belokhu beqwebhana ngabodwa kusela ngo2016 kuze kube namhlanje. Ucabanga ukuthi wena uzokhetha bani? Cha, uzokhetha bani? Khuluma. Awuthi ngikutsheleke mina uzokhetha ibhodo eliconsayo. Injalo nje ayijiki. Uzolandela laba ya. Ngobani ulambile. So iMK ay relax. Ihlale lapha ijoin iEFF kwi-opposition bench vele they have a lot in common. Babe ama official opposition parties but bese benza into eyodwa. Particularly MK bese benza into eyodwa. Bese benza sure ukuthi ba visible kubantu. Benza isiqiniseko sokuthi ba visible kubantu kusuka manje kuze kushaya u2026. Uma bengayibamba kanjalo bazoba nepotential yokuthi bawazuze omasipala come 2026. Kodwa kuma bengachuza otherwise mina in my opinion futhi ningangi-attack uManthanda, in my opinion MK did not have an intention to rule the province of KZN. In my opinion ningangishaya uManthanda ngizonika address la ngihlala khona. iMK did not have an intention to rule the province of KZN. They had an intention to rule the country. They were not prepared in KZN. To prove ukuthi they were not prepared, i-premier candidate yabo ekubani? Wake wasevana nini lo muntu kwaHulumeni? Shiya nje ukuthi at a premier level kwaHulumeni nje kukodwa wakwasevana nini? Ngani ngokuba expose nje kancane kwa contralesa hayi kahleni bakwethu bebengekho ready. Okusho ukuthi if izinto they were not planned the way zigcine sezenze ngakhona manje arrangement yeDA neIFP neANC phezulu egcine yaze affecta naphansi. Okusho ukuthi vele iIFP ibivele izothola amavoti amaningi
from, in fact angithi nje ibivele izobenefita kakhulu from i-MK, because i-MK bizovele ithi okay akulungile, all the MEC positions awakho, thina we can head the portfolio committees within the KZN legislature. That's it. Yabo? Simply because abanayo capacity abantu be-MK. In my opinion, abantu IFP was going to win more if they went on collision with the MK. But ke ngenxa yokuthi ke isisu asikweleto, nanokuthi ke phela bona umuntu esikweleto kumele kuhambe ujike usikhokhe, and isikweleto sepolitika awusikhokhi ngemali, awusibuyiseli, bakunika imali bona your funders or your lenders ngolimi loka business lwala sizama khona impilo. So your funders will give you money, but they're not expecting money back. In return, they're expecting a favor. And that favor, yona njengamanje i-IFP esiyenzayo. And to prove ukuthi i-IFP benza a favor, they're not even, I'm not sure if usuke wayibona le document le uHelen Zille kade ekhuluma ngayo kwishow kaClement Manyathela. Le ukuthumba lolu vele nje wasuke wasayina nje uSecretary General, he did not read properly. Kunama clause umbalula aweqile laphana. That document does not talk about i-IFP. Prove ukuthi i-IFP abaphelezeli, they are just there to donate their numbers. Kulungile ke phela ke anizokhumbula vele ukuthi i-IFP yathatha imali ingango 20 million to run their election campaign. So kumele leyo mali leyo bayikhokhe. So when ngicabanga ukuthi bebezosebenza kanjani ne-MK lawo bantu. No, it wasn't going to happen. It wasn't. It wasn't going to happen. Na kanjani.